kunetshe la elafela elakhonjwa ubombela eMangangeni. So sihambisa ucela Baba Mvangeli Mdluli ukuthi kube uyena ozokwazi asichazisele kabanzi, kodwa ngizomdedela akabingelele aphinde futhi asamkele. Baba Mvangeli. Ngiyabingelela ababukeli. Sidingida sikhuluma indaba enkulu kaBombela netshe eMangangeni. Ngomlando ojulile ngebandla. Engifisa umuntu wasemangangeni ayiqhenye ukuthi wasemangangeni azizwe emkhulu kunabanye abantu ngoba uBombela abanyathela kulelizwe ngenyawo zakhe engaphoqiwe kusuke kujuleni kuyena ukuthi abe kulelizwe. Kwakunyaka 1920 kwakuyizo lezi ikhathi zonyaka noma inyanga abadala bengangiphanga yona ukuthi kwakuyiphi inyanga ezoshadisa intombi yakwashozi yasemzume noWilliam Ntinga phesheya komlazi eMangangeni phansi kwesiwa la Peter Velkopo. Umeshadisa esesicawini ngoba ngaleso sikhathi umshado uShembe wayephathela yena wona njengoba namhlanje imishado siphathwa befundisi. Ngaleso sikhathi uShembe wayekhiphela yena intombi ayeshadisa futhi sasingabhinqa isidaba kwabhinqwa eyingutheni lezi ezimvunulo yengubo ayayivunulwe ngalolo suku kwakuyile amakhosazana ayibize ikwababa isikete simnyama ishethele imhlophe nenkanyezi ekhanda. Uma beshadisa kunquzukile eweni elikhulu isilinganiso salo ungalilinganisa no round, hayi futhi laba abancane bokushisela impepho laba abakhulu. Wayesephenduka elikhomba ngomunwe wathi kuzwakele ukhalalisa kwakho ima laselima lima sekukhona olunye uhlangothi lwethe seliqhuzuka kulona ayebangisana ehla ebheke la kukhona khona uShembe nabantu lema itshe kwabatshazwa umsebenzi omkhulu ukuthi uShembe ukhombe umalume nje umshilomo wayevama ukuthi mayikhuluma ngaleyo ndaba bese ethi uShembe wayeyindoda ngoba abantu ke bakholelwe emthini. Mayithi wayeyindoda usho ukuthi kwakukhona izinto ayisebenzisa zesintu kanti cha kwakubuNkulunkulu babumembethe wayenza noma yini afuna ukuyenza yenzeke. Walimisa itshe kwababaza abantu kwahalaliswa ababemazi uShembe njengamakhosazana ayizowashadisa ngoba ibona abantu ababemazi kahle uShembe kodwa laba ayifikele kubona babengazi lutho ngaye ngoba ngisho nokuhlala akangenanga phakathi komuzi wakaNtinga wahlaliswa ngaphandle ngoba ngaphakathi kukhona izinja kukhona ingulube kuxhutha utshwala babengazi nabo ukuthi ngodwa usuka yabo siyaba yiNazaretha. Ngiyabonga. Cha baba asesiphinde nje ngeke siphinde nje sibuze lana ukuthi ngabe kahle hle ukuhlala kwakhe ke uThano uMantinga ugogo kwaba kanjani after ke seshadile eshadele khona kaNtinga? Inhlalo yakhe ngingayifanisa nalesikhathi sekusona selockdown ngoba izwi likaBaboMkhul uthi mntanami uzosonta endlini awuzuphuma uye emabandleni akhona. Wayese ekhomba amatshe njengoba nibona phansi kwentaba lapha kunamatshe owakhomba wathi lamatshe azovuka azoba amaNazaretha uma uyiphathe kahle. Lamatshe ayophenduka aba amaNazaretha kuyoqhamuka ingubo emhlophe. Wayesethi wena indoda oyiganile ngeke izisebenze
uzophila kanzima, ingane oyizala ziyombatha isaka. Kodwa kuyothi mase kuphenduka amaNazaretha wona ayokondla, ayokupha imali, ayokupha ukudla, ayokugibelisa uze kimi la ngikhona. Waphila leyo mpilo ke ugogo uMashozi wabantinga yokuba bewumuntu osondele endlini. Isimangaka abantu bayakwazi ukubona uShembe ngaphakathi endlini ukuthi khona inyoni yasezulwini lapho. Babengena abantu bezofuna usizo. Bafike balithole. Insizwa yakwaNdlovu lapha ephangweni kwaZwelibovu yafika igoqongene. Mhlawumbe kube lesikhathi esikusona mhlawumbe sasisothi yayine stroke. Igoqongene nje ingaqanga. Wafika wayifaka endlini elokho eyithandazela. Kwaze kwabiyalulama lensizwa. Yaphuma isiphilile yagcina umshumayeli lapha eZwelibovu. Yaba umshumayeli oqala khona uNdlovu. uMangangeni wasinda lapha phesheya. Kusola lesisalukwazi esuMashozi. Ngiyabonga. Okusho kona ukuthi Baba Mvangeli wenkosi ungafakazisa ukuthi isiprofeta noma inkulumo eyisho uShembe ngaleso sikhathi leso yafezeka njengoba nje babona uSomvangeli Mangangeni. Yafezeka inkulumo kaShembe. AmaNazaretha akhona namhlanje Mangangeni ayadida. Maningi ngendlela eyisimanga. Omunye uhlangana naye ungamazi athi mina ngiyinazaretha laseMangangeni. Isiprofeta sangaleso sikhathi noma kungabanga lula ngoba yakuphawula inkosi yakhomba lona lelizwe linganeno kuze kuyofika phezulu eDlamini yathi abantu bakulela nje bazoba likhuni wathi kodwa kuyohamba kuhambe baphenduke. Ngesikhathi ngikhula kwakunenkulumo ethi uShembe inkolo yasolwandeni besho khona phesheya ngoba ubuNazaretha laba baziwa khona bengekho abantu abangamaNazaretha nganeno noma bekhona kuyileyo mize baliwe njengaboNdlanzi njengaboDumo ongasekho la ngaphansi kaCutshwayo umthetho kaDisayi kwaze kwazoqhamuka oSithole eThornwood. Ngiyabonga. Zamnandi indaba okusho kona ukuthi ke uShembe la eMangangeni uke wafika uShembe la eMangangeni ufikile imisebenzi sesizwile ubaba eyiveza. Okunye okubaleka kakhulu uShembe afika kwenza la eMangangeni ubaba uzozethulela kona ngoba phela siyathemba ukuthi ayikho iminingi kakhulu imisebenzi uShembe ngoba phela uShembe sisamazi la eNingizimu Afrika kusukela ngo1910 kuze kube imali uShembe usakhona uShembe uyaphila. Mhlawumbe masithiwa nje uyachaza ngabe lukhona nje inkolo yodaba oluphathelene naso umlando wasemangangeni nayo lo ukufika kwakhe uMashozi ezogalela kantinga ngabe mhlawumbe kukhona neminye imisebenzi ongayiphatha ngesikhathi kulungiselelwa ukuthi aphuma esigcaweni. Kukhona intombazane khona kwaNtinga uSimbundu yayigula isizace ingangothi lokuvungula ingasini sekuhanjwe zonke indawo izama ukuthi lashwe kodwa kungalungi. Ithi inkosi mayelethwa kuye ebikwa ukuthi nangu umuntu usegulile isikhathi eside. Ithi inkosi lo mntwana akaguli kodwa unedlozi elikhulu. Inkinga ke khona ukuthi akekho umuntu ozomlapha la eMangangeni. Umuntu omelapha uphesheya kothukela usafunda isikole usagqoka okhakhi. Kuyohamba isikhathi uyofika khe lapha phesheya wakhomba ukhala. Othi mawusetsheni lolu khala lusesandleni sokunxele mawubheka esweni. Wathi lo muzi uyofika kwakhe khona uyoba mkhulu. Lo muntu siyombona ukuthi kwande khona izangoma futhi uyoganwa kakhulu abe namakhosikazi amaningi. Wayesefika lo muntu owakwangema umzwenduko wafike wakha kwajwayela kwabonakala sekuqhamuka amathwasa phakathi kwalo muzi. Base beyasikhumbula isiprofeta sika BaboMkhul. Base bemisa khona. Bamisa khona uShembe umphefumulo wakhe ukuthi angafi. Wobamba ngehepheni. Wakhipha ihepheni kuyena ekhanda walihloma ekhanda lale ntombazana. Wayesethi ngibamba umphefumulo wakho. Futhi ngaleli hepheni
sesobonana ngalo nawe kaNtaba zamaZulu ngoba indaba kaShembe mayisexhumene nomuntu ayipheli la emhlabeni la ngaphesheya kwethuna uShembe usuke esasebenza wafika nomuzi wakhe bakhumbula isiprofeto saBaboMkhul bamisa khona uma efika lapha ya walashwa waba isangoma kwaba isona sangoma sokuqala esabakhona kwaNtinga angiyanga ngasibone esinye ngemva kwalokho esizalwa kaNtinga kuthiwa lo muntu wakaNtinga oyisangoma kwaba usimbundu ngesiprofeto saBaboMkhul. Ngiyabonga. Mhlasimbe omunye umuntu angazibuza nje lapha ekhona njengoba ebukile njengamanje athi mawucabanga mhlawumbe ngokwazi kwakho uBaboMkhul uBombese Masamampondo kwakungani mhlasimbe angamlaphi yena uMdakani mhlawumbe efuna ngimana mhlawumbe uyena wayefuna ukuthi ahambise igama lakhe ukungani kwayena wayelapha umuntu angazibuza kwakungani la ngayilapheni yena Bombese Masamampondo. Akusibona bonke abantu abalashwa ngendlela eyodwa kuleli bandla njengoba kwaziyo ukuthi kuleli bandla uShembe ukhuluma ngezwe athi inkosi kubusisa uphile noma kunika uvaseleni uphile noma kunika amanzi ase wabusisile uphile. Bakhona abantu abangabelwe leyo nhlanhla enjalo ake ngikulinganisele izinyo into ewubala umuntu umephethwe izinyo kodwa kuyenzeka ufike kuShembe athamba kudokotela yolikhipha kodwa nenhlanhla uthi mefika kuShembe afika ngikubize ngenhlanhla ngikubize ngesho ukuthi usufikile kumuntu ozokulapha athi ngeke ngikulaphe hamba endaweni ethile naye ke wabanalelo gwathi ugogo ukuthi mayefika ebikwa wathi mina ngeke ngikulapha uzolashwa usibani bani. Okushona ngamanye amazwi ngakufakazisa ukuthi uShembe uNkulunkulu ngalo msebenzi ngoba kwakhuluma into uShembe ubona into esazokwenza eminyakeni ezayo ngamabazwe efuna ukukhombisa ukuthi yena uNkulunkulu ngoba ukwazi ukubona into ezayo engakezi 100%. Zinjalo ke indaba esiziphethe-ke nendaba esizitholana eNazaretha siyacela ukuthi uphinde futhi uqhubeke uphinde futhi uhlale nathi uphinde futhi uqhubeke uwabuka amavideo ethu siwaposta akhuluma ngoShembe uNkulunkulu woNyazi lezulu. Siyacela kakhulu ukuthi uma wenze ukwazi kwabona amavideo lawo ukwazi ukuthi ukusubscribe lapha nebutton engezansi nganecela uphinde futhi lapha uphinde futhi ucomment sikwazi usizwe uvo lwakho ngomsebenzi kwethulela ngomsebenzi wethu asigcine ngokwethula siyawazi usube usezingeni baba ngisacela nje baba nje ukuthi uthula amazi akho okugcina bese siyawazi isigoqo siphinde sidlile ohlelo landelayo. Ngiyafisa sikule ndawo yokuphilisa kaShembe ukubacacisela abalaleli ukuthi uShembe akaphilisi inyama kuphela uma ulalele ngesikhathi emhlome ihepheni umdedele emzimbeni wakhe wenyama ukuthi ayolashwa umuntu kodwa emzimbeni womoya uthi ngiyohlangana nabantu abazamaZulu okusho ukuthi emoyeni ugogo uSimbundu wasinda kodwa enyameni wamdedela ubaba isangoma. Mhlawumbe kukhona futhi enye indaba evama ukusala uma kukhulunywa ngezinto ezenzeke eMangangeni. Kungena indoda yakwaMkhize undoda kwaMntamtengayo phakathi kwamakhosikazi enza 14. U14 wawuholwa yiyo le ntombi esikhuluma ngayo ukuthi iyayizobusiso BaboMkhul emshadweni wayo ukhulu uMashozi uAgagi. Umkhulu uyilema kazange waba yiNazaretha waze wahamba emhlabeni kodwa umuntu owayekholwa eyiNazaretha kwakuMashozi. Ingena ke le ndoda ukhulu usengumkhokheli uMashozi usenkonzweni nomama njengoba sithenga sekuqaleni wafakwa endlini usho ukuthi waye kwi-lockdown yasezulwini uthi hlala la endlini kwathi mama Nazaretha esandile wayesekhishwa wakhelwa ithempeli waba umkhokheli khona oqala waba umshumayeli kuleli thempeli waba umhlambululi. Kufika ke undoda uhamba nomngani wakhe baye entombini ebusuku bayezwa ukuthi ayikunakele labantinga kuqhuma isigubhu kuqhuma ithuluzi base bephambuka bengena bayafica ubuhle kuhle bayagida omama bafike bahlala bathamela umgidi
kwathi makufika la ukuphela khona umgidi umkhokheli sengena esigabeni sesibili senkonzo esevula inkonzo la kuzokwabiwa khona amazwi atho omunye asambe athi undoda hamba mngani wami ngiyaqhubeka mina ngiyahlala la wahlala yaqhubeka inkonzo yo mama yazi yaphela kwafika la ivalwa khona akabangesanga entombeni ngoba wasekusile wabuyela emuva ekhaya kanti insuku zakhe zokuhamba emhlabeni sezimfushane uma edlula emhlabeni ezulwini ubonana noShembe ebese uShembe kuyena ndoda lo muzi oza kuwo wamaNazaretha akangeni la ongenalo ithikithi ongabhabhathisiwe ngesandla sikaShembe buyele emuva uyocela bakuthengele ithikithi bakuthengele futhi nemvunulo ngoba la ezulwini kuyagidwa wabuya undoda mefike ku-anti wakhe unomncinci wakwamkhize avuke ekuseni athathe ibhakede lomuthi akhiphe inyongo athi nginenyongo eningi ngiphupha umuntu ngitshela ngoShembe uthe semfuleni u-anti wakhe egeza mathi uthulilema khona ingubo egqokwa omama la ngenhla abamboza ngamahlombe ukuthiwa ilema uma elithula efuna ukukhumula ebesezwe izwi likandoda likhuluma naye lithi anti ungakhumuli ngifuna ukukhuluma nawe abesethi ngisize ngiyele Mangangeni kangema kumzwenduku ungicelele kuyena inkomo lezasale lokho udade wethu angiphi inkomo eyodwa ningiyele kuphakameni ningithengele ithikithi ningivulela amasango ningithengele imvunulo ngifuna ukugida ngawe entabeni yasenhlangakazi ngoJanuwari wathuka ke ngaleso sikhathi wasukuma wabona lento ukuthi ibalulekile weze Mangangeni wafika wakhuluma nongema into bakushiwo wayikhipha lenkomo wahamba wazenza zonke lezi zinto undoda abeyicela kuyena wathi mayisesenzile zonke esenhlakakazi uShembe namaNazaretha uthi manini bangcwele kukhona ngimbonayo ningamboni nina balalela abantu athi nangu undoda ngimbona uvunule uyatshakadula uphethe ihawu lakhe neshoba ngoba uShembe uyakwazi ukuthi umuntu esehambile emzimbeni wesibili amenza abe yiNazaretha ngiyayibongela Sibonga kakhulu siyatholakala inkundla ezokuxhumana ku-Facebook siyatholakala Ubuhle boNyazi TV na ku-Instagram siyatholakala Ubuhle boNyazi TV kanti na ku-YouTube ungasesha ipage lethi Ubuhle boNyazi TV siyabonga kakhulu Nkosi Thuluzi Inkosi umqalo wendlela ilise Mangangeni ngosuku eyayishadisa ngalo